Sanibonani babukeli bomphehli Wemfundo Foundation. Igama Qondisa wamadikizelo uMamsuthu uMamsengesho uNqando Phaphu. Ngihlezi ngitshela ukuthi leli khasi leli elezimfundo ne-entertainment ke lapho nalapho bakithi ngoba phela asifuni nibhoreke nithi iyabhora imfundo sifuna nithi nifunda nibe entertained. Before ngize ngiqale namhlanje ngithi mina ngisacela ni subscribe ngoba phela nizoyithatha bhezinto ezimnandi kanje esiniphathele zona. Benizokubona konke lokho ngoba phela umphehli Wemfundo unilethela yonke into bakithi ngeplate. Subscribe-ani, hambani ema-channel wethu, ama-page wonke womphehli Wemfundo nisibheke TikTok, wena Facebook, wena X, sikhona yonke indawo. And umphathi wami wathi, mengabe ufuna uku-applyela le bazari, mese ungasubscribe, mengabe ufika ku-website yethu yomphehli Wemfundo izokukhipha out. So nje ngaba kuhle kakhulu ukuthi wonke umuntu asubscribe. Namhlanje nginiphathele inkosi yonjiniyela, nginiphathele uSotobe athi ngamkhulumeli ngoba ukhona. Qondisa kwamukela kumphehli Wemfundo ngabe njani? Ngiyabonga seswami, ngibingelele nje kubabukeli bonke abasibukele. Igama uThamsanqa wakwaSibiya owaziwa ngenkosi yonjiniyela. Uphuma phi uThamsanqa? uThamsanqa uphuma enquthu esigodini sasentenini. Ngokudabuka umndeni wakithi wakwaSibiya udabuka enkandla evutshini kodwa ngokwakha ngakhulela enquthu entinini. Ake ngithi ngokwamakhosi indawo yake ngithi ngokamasipala sisenquthu kumzinyathi district kodwa ngedemarcation yamakhosi siphansi kwenkosi uNtombela okuyiZululand eBabanango. So singapha nangapha sisemnceleni ngasho ukuthi siyisigodi nje esibenefita ngapha nangapha. uThamsanqa waziwa kanjani ngoba abantu abaningi ngiyabona nje usematheni usolimini bangazi kanjani uThamsanqa? uThamsanqa ngasho ukuthi umdidiyeli ngakubeka kanjani ngesiZulu. Uyena ohlanganisela abaculi ingoma zabo especially labaculi abasafikayo endimeni. Ngazi uma ngalisho neligama abanokubiza ngalo abafethu abasafikayo. Ngisebenza ngabo kakhulu. Ngiyabahlanganisela ingoma zabo, ngibapromotele, ngibasiza nangokuregister nje umculo wabo. Kuningi ngibasiza ngakho kodwa nje ngisazochaza mhlambe kabanzi. Yebo. Before size singene nje siqhubeke siye kude. Siyazi ukuthi uyibiza ngenkosi yonjiniyela. Ngifuna ukuzwa ukuthi ngabe khona umuntu owagcoba ngabe navumelana mhlambe nensizwa zakaNdlovu mhlambe ungizama ukuthi hayi cha ngoba nabo banibiza ngenkosi bagenye inkosi zonjiniyela mhlambe bagcoba bathi siyakubeka ke manje wena inkosi zonjiniyela. Inkosi kimi inkosi ngokusebenzela isizwe sayo. Inkosi ngokukhulisa isizwe ukuthi siye phambili. So ngemsebenzi yami ngokusebenzela isizwe ngibuyisela back emphakathini. Imina kuphela unjiniyela okwazi ukuthatha umculi ekhaya engenamali. Ngimsuse emakhaya ngimgibeze ngemali yami ngimbukhele ihotela ngimfake e-studio ngimthengele ukudla ngimthengele izinto zokuphila ngemali yami. Inkosi ngezenzo nokubuyisela emphakathini nanokukhuphula umphakathi. Kodwa akaze kube khona umbango ngoba phela uyabazi ukukhosi kumaskandi ukuthi nje into ebaleka wathi uyinkosi kumaskandi ube bobani ukuthi kube inkosi. Ngasho ukuthi limakhosi kumaskandi. Limakhosi nomunye ngayibiza ngenkosi. Masiyibona imisebenzi namagalela ngayasimlwisa. Ukuthi uyinkosi. Masiyibona imisebenzi namagalela. Angasimlwisa because lento yobukhosi abantu baye misinterpreta kuba ngazi ukuthi mhlambe usugibele emakhanda abanye abantu cha. Abantu abadala abantu abayideservayo lento. Kanti angeke ngisho ukuthi akukona oyideserva ukudlula mina. Akekho. Una uyibonile ukuthi ngiyafitha la. Ngiyafitha la. Mina lento leyo yobukhosi ngithatha ngezenzo nangezinto ozenzayo. Ungahamba uyibiza inkosi ngegama into engasizi ngalutho engazisize ngisho ivukane elilodwa nje. Uyinkosi enjani ungazisize ngisho ivukane uthatha imali awubuyiseli kubo abakhulisa aba-uplift. Inkosi ayibe inkosi ngezenzo. Mina ngiyeza ngazi nababukeli bambayezwa yini ukuthi inkosi ngezenzo. Ngithi mina uthi inkosi yonjiniyela. Yeah. Sisaqhubeka nayo. Yeah. Ngoba uthi inkosi yonjiniyela ngabe unjiniyela wangempela ngabe ungena esikoleni kuba unjiniyela. Noma ukuba unjiniyela okokuqala nje I'm mechanical engineer ngifunde UJ ngenza mechanical engineering. Okwesibili ngiyenzile sound engineer eSouthend Institute of Music ngo2010. Iclass lami
lase Soul Candy Institute of Music lalibusiseke kakhulu because mangilibuka manje lakhipha ama-stars amaningi suke eqala ngami i-star sokuqala Inkosi isihayi yebo i-star sokuqala ngangifunda nabantu abafana no DJ Shims eklasini DJ Shims is an international DJ manje wazi umhlaba wonke shuthi kuyaphekwa ngangifunda nabantu abafana no DJ Cube eklasini khona oKhasango khona this guy oproducer lengoma ka Zix Lenethi Osama yes same class ay le class lalipheka la so nje khona nabasakazi bako YFM lapho sasibaningi so Candy class of 2010 ngiproduct yalo ngokuthi mina ngakhula ngithanda uMaskandi ngaphuma ngathi ngiyakwenza lokho ehouse kancane ayengabona ukuthi hayi akungisebenzeli ngithi na uMaskandi ungibiza le ukubuza lokho ukuthi usufundile usuyile ko UJ waya kuphi lezi indawo zesilungu ukuthi like abantu befika esilungwini phela bayashintsha ukuthi hayi phela manje sengifunde nabaculi like abangaka and kumele kushintshe standard wathi ukuphuma ekweni unjiniyela wabona ukuthi cha ngikhetha uMaskandi lusuke lapho uthando lwakho lamaskandi yazi ukukhuluma iqiniso mina primary yami ngayifundele emakhaya ngasekhaya eNhlabamkhosi ngithema ngiyofunda u6 manje ubani ugrade 8 mangiyofunda u6 ayo grade 8 ngafunda eDandi Junior Secondary shothi ngasi lapho sengifunda kuyisikole esimixile esimultiracial aqali manje lokwesilungu ngasuka ngazofunda la eGoli eBram kwakukhona iprivate school okuthiwa ABC Academy la eBramfontein lengasevets ngenza khona ugrade 8 9 and 10 suthi lento le ngathi lento yobudolobha nani yake yathi ungena impela nami sengigqoka ikipe enkulu futhi ukukhula kwami uMaskandi walokhu ukhona ulokhu ukhona nje walokhu ukhona la kuthe khona mhlawumbe sengise university still bengilalela lezi ngoma engapha noMaskandi nje lokhu ukhona akazi ungiphuma ngifuna uqamba manga akazi ungiphuma but ke ngathi mangiqala ngiphuma esikoleni somusic ngiqala ngithi ngisenza lento ehouse ngamitha omunye umngane wamabethu uPhumlani Coka uPhumlani Coka ke sasenza naye house uDJ naye ngimfundise yena wayenemali ke khona ukuthenga equipment athenge equipment uzanemali wena uzanisaleni service equipment yakhe ngiphinde ngimfundise naye ezinye izinto naye angibonise kwezinye izinto and then one day ngathi yazini ngicabanga ukungena kule nto kaMaskandi kodwa ngifuna ukuba umphathi wabaculi wathi okay kwakhona abanye abafana abawu2 engangibaphethwe umlamuli nomsawodwa manje ngathi ilabafana laba ngicabanga kuyoba recorder kuphi wathi na wena ukwazi ukurecorda ngathi ngiyakwazi but angikwazi ukurecorda uMaskandi wathi uzofunda kanjani uma ungaqala wathi zenzele kumane kubhede kodwa uzokhula uyakhona waqala kanjalo like ngiyakuzwa kodwa ukuthi manje ngithatha sesila phezulu mina ngifuna ukuthi mhlambe ebuncaneni bakho uMaskandi wawungena kanjani empilweni yakho isekhaya babewuthanda ukhule kanjani ukuthi uzofike lezinga lokuthi ngizamile ukwenza okunye kodwa mina ngokwami kade ngifuna uMaskandi ebuncaneni bami ukukhuluma iqiniso lento yama-radio ayingekho kahle sasigcina ukulalela ingoma ukhosini iTV sasingenayo so nje ngasho ukuthi abafethu abadala babewudlala uMaskandi nami ngikulalela lokho ko hip hop no bani ema-radioini so ibona abangifake lento koMaskandi kodwa angifuni uqamba manje ngithi hayi uMaskandi ngikhule ngawo ngikhule ngigida ingoma ngikhule ngenzani cha ukufaka abafowenu isuke ekhaya ngikhulanga ngigida ingoma angikhulanga ngicula ngiyibhimbi nje okay usubonile ukuthi uMaskandi ngiyawuthanda and ngifuna ukuproduce uMaskandi like okwakuqala nje eqaleni kwakho ngoba usuproducer nabaculi ababili iziphi ingqinamba kwabhekana nazo ingqinamba zenkulu because okokuqala ngokwesound uMaskandi ne-house and hip hop kuhlukile completely different so ingqinamba ngabhekana nazo for example ukuthola umuntu ongangibonisa the ways of uMaskandi mina almost everything engiyenza kuMaskandi ngayifundela
khona ngakubona kubantu here and there but zokuningi ngokulalela umsebenzi wabanye abantu ngokuba inspired by abantu abafana no utata umhlekazi ngasho ukuthi yena engineer lebengimthanda uBazuka Okay. khona uBazuka ubabona studio kuthiwa kaBazuka Wabukela uyena nje bengimlalela kakhulu ukukhuluma iqiniso because bengithanda indlela enza ngayo bengithanda ama elements engomeni eziproduce uye plus bengithanda ingoma ekamjikijela kakhulu so umjikijela berecorda kuBazuka so bengijwayele ukulalela zona Hip hop iyaphuma kancane iyaphuma kancane hip hop level yaphuma kulalela nje umaskandi futhi ngikhule ngithanda abantu abafana no Ali Mgube ngiyazi ngibuka ngimdala futhi ngimdala kangako umzimba nje khule ngithanda abantu abafana no Ali Mgube abantu abafana no amashayina amahle Okay. yabona iqembu engasho la ngifaka ncinci maskandi amashayina amahle Lakulanda kwi hip hop lakulanda kwi wave la ngilanda la ngifana ukufala kumaskandi shilelo amashayina amahle khona leli CD la ingoma ethi inyokane ehlazana la ngifaka kwakuse icassette iconfection ine cassette silidlala siliphendule siphinde silidlala siphinde siliphendule siphinde sidlala mhlambe for 4 hours straight nje sililalele nje kodwa bhuti umkhuluma ngama-cassette kodwa hayi akusenani ngiyabuza ngiyacala ukuthi isikhathi kwakuyinini umuphi lo nyaka sekudala kakhulu noma ngasakhumbuli kahle kodwa nje kudala early 2000s ngasho njalo Okay. Usubaproducer abaculi abawuthi wabhekana nalezi inkinga nezobhekane nazo wabona ukuthi kodwa ngiyaqhubeka mina ngiyafuna ukuba producer lento leyizongisebenzela yeah kanjani yini eninikeze lo mfutho lokuthi ukwazi ukuqhubeka ngathini abafowethu nje lokho bethi qhamuka umfowethu athi ngisize ngimenzele qhamuka omunye athi ngagcina uyakhula lapho agcina ngijwayele khona futhi enye ikhole yaba i-life change empilweni yami khona omunye umfana wasobuka abathi umshibi ngangimenzela ingoma ngayithumela omunye umfowethu abathi ucevuzile odumile nje la endimini kaMaskandi wathi hayi mfethu ngiyakuzwa ngamlalelisa wathi hayi ngiyakuzwa mfethu usaqala but lento le ungayiyeki khona la ikhona ipotential ungayiyeki uqhubeka so omunye umuntu owangi-inspire ukuthi because lento le mina ngiyenza nje wanginspire wathi yenzisise lento le ungayithathi sakudlala uyibone nini ukuthi uyakhula ekubeni uproducer abona ukuthi manje la sengisebenza nalabaculi lapha ngiyafuna ukwazi ukuthi abapha abaculi basebenza nabo ibapha abaculi baproducile kodwa uyibone nini ukuthi ayiye manje sengikhulile-ke manje ukukhula kwami ngathini ukukhula kwami nje ukuqala ukuthi into engiyenzayo ithandwa abantu because ngisebenzile nabaculi abafana noSigwebo ngisebenzile noMdumazi sengisho kulabadumile ngisebenzile noNgiga Ombeje abafana Ombeje abafana abancane esisabakhulisa ngikhuluma ngabantu bese benamagalelo endimene Ombeje abafana esabakhulisayo asikaka abafaka enkunzini basezintwana basa sabapheka kahle ukuthi bagcina nabo bafike kuleli zinga lokuthi bayibize ngeinkunzi nomnyovu kanjena no uswidi ke angimrecord kodwa ngimsiza ngemarketing ngiyamakethela umsebenzi wakhe amsho nje nonke ngoba nimazi la ukuthi khona umuntu okuthiwa uswidi ukuba usibiya wayengekho ngabe iswidi anilazi lonke la asilazi manje iswidi kwesami isibasho esipink okay but ngiyabuza okay usuproducile like akukho lula yazi ngoba usebenza akusheleli for sure like ukuthi nje hayi kuyibhotela kuyashelela yonke into ukuba producer ngoba phela yekho umuntu obonayo umsebenzi wakho usebenza nabo bonke labaculi iziphi ingqinamba manje obhekana nazo nabaculi like izinto ohlangabezana nazo almost like zonke insuku ngabaculi osebenza nabo Okay, ingqinamba engibhekana nazo ngicela ukuhlukanisela nje ngegaba kusukela kulaba abasakhula endimeni nakulaba sebemkantshubomvu. Ngoba akufanane. Ingqinamba kulaba abasakhula kakhulu bazi ukuthi umculo ulula abafuna ukupractice. Okay. Abafuna ukupractice mina ngikhule ekhaya kunesicathamia. Isicathamia besidibana almost every day or maybe 3 times a week.
njalo ntambama ku-practice kungenamdlalo kungena show abaya kuyo but be-practice manje namanje so e-studio kusetshenzwa kanje fike kube nelanga lokufaka izinsimbi thona namhlanje siyeza sizofaka izinsimbi and lezo insimbi lezo njengonjinela ngiyamthatha umuntu ngimnikeze ngithi nazi insimbi hamba uyo-practice ucule phezu kwalezi insimbi ujwayeze ivoice ukucula uzilolonge leli bandla elincane umuntu uthe fika manje ufuna ukufaka insimbi namhlanje ufuna ukucula namhlanje ufuna ukukhipha kusasa ngoba phela yena ushaya ama-hit ufuna ukufaka insimbi namhlanje ufuna ukucula manje ufuna ukukhipha kusasa yangizwa ngathi ufuna ukukhipha kusasa umsebenzi akamarketile akapromothile akacreateile anticipation akenze nje lutho ufuna ukufaka insimbi namhlanje ufuna ukucula namhlanje ufuna ukukhipha kusasa akanomi understand ukuthi ufuna ukukhipha kusasa kusho ukuthi umsebenzi wakho usewujaha ngokuthi ungaphuma izolo ngoba uyabona ukuthi mina ikhona lento engiyenzayo wena uproducer ngeke uzungitshela ngalowo mzuzu wena uyabona kusafaka insimbi makhona lento yokuthi nasakubambisa ukhiye kusho ukuthi masibambisa ukhiye siqondanisa isiginqi nevoice yakho nevocal range yakho so abaculi abalingani khona umculo oculela phezulu shothi isiginqi sithi uqinisa khona umculo oculela phansi masisaqondanisa isiginqi uthi cula ndoda uze ukuthi hayi lo muntu akakabi ready ukuthi angacula usadinga ipractice usadinga ukuthi khona ubhuti engikusebenzisana naye mhlambe umuntu ofana noThisha Mchunu kanje lo producer uSicebi nokubandlulisela kuye ngithi awukakabi ready ndoda you need mhlambe about 2 weeks about a month uye kuThisha Mchunu nihlale insimbi sezikhona lapho nidlala insimbi ucule akulungise ndoda la kujiwa khona kanje abakufuni lokho iyona ngqinamba engibhekana nayo abakufuni ukupractice abafuni ukuyilolonga bajaha ukukhipha okay yeah ingqinamba zalaba abasebancane okay and then ke abafethu labasebekhulile endimeni one banokubukela phansi ezinye izidudo kanti yes mhlawumbe ngenzeka silingani ngamandla but akekho good kukho konke so umuntu akayela athanda khona mase ebona ukuthi yena ufunani because ungaya kamakhelwane ungayithola into oyifunayo ungeza ke mhlawumbe ungayithola lento oyifunayo mhlawumbe uzogcina uyithola kumuntu wesithathu but akusho ukuthi laba abawu2 bayabheda kusho laba abawu2 abamselana nalokho wena okufunayo okunye mina nje into mhlawumbe engathi angiyithandi le ukuthi umuntu eze kuwe athi mhlawumbe usedumile iyona into enza ngathi ngithanda laba fethu laba basafika umuntu aze kuwe athi hayi ngirekhode mahala ngizokhuphula igama le-studio ngizokhuphula makurekhode mina kusho ukuthi leke kancane ngizongilandela izorekhoda la futhi mina angisebenzi so izona ingqinamba lezo but-ke nje abafethu kuyasebenzeka nabo kakhulu angana mhlawumbe ngabafaka ni abantu besimame hawu Nkosi yami kusetshenzwa kanjani bengeke abantu besimame abesimame-ke yikho lokho ukuthi mhlawumbe uma usebenze naye usefuna ukukhokhela ngezinye indlela kuyakwenzeka lokho kuyenzeka manje usuke sethini like uthini sendirekhodile seniqedile mase athi cha ayikho imali angeke kutshela ukuthi ayikho imali uzokutshela ukuthi hayi mhlawumbe imali ngizokunika kodwa asike sibone ukuthi senzekani usayikhuluma nje inkulumo engayikhulumanga ngisiqala ukuthi phela mhlawumbe i-family show le ngemfundo okunye ngikhuluma kodwa nje amsho umbukele emakhaya uyabona ukuthi iyaphi ngizama ukuthini yabo hayi cha akuhle sisalapha kuyingqinamba ngiyacabanga ukuthi kunakho ukuthi kufike umculi akulethele idemo yakhe afika kutshela ukuthi cha mina ngiyakwazi ukucula nayo imali ngiyiphethe yeah ngicela ungirekhodise and then masulalela wena kuze ukuthi hayi cha ayisho khona noma italent ngathi alikho la wenza kanjani imali khona nayo imali iphelele ngizokhokha yeah wenze njani kuzimi kanjani ukuba brutally honest nje ngixolisa ukukhuluma ngesilungu ukuba brutally honest istudio nestudio sonke siyibusiness iqala lokho kusho ukuthi kusho ukuthi istudio siyibusiness phambili
ngoba thina suke sesizwa unawo ukuzwile lokho. Ngisho ukuthi mina i-studio siyi-business before sibe i-talent scout or i-talent what. Inkinga ngazi ukuthi ngingakubeka kanjani ngesizulu. Ngifuna ukuzwa kahle ukuthi uthi i-business ihamba phambili. I-studio siyi-business kuqala. Uthi So into ebalekile ngoba ngine business kanje nokuthi business lami lenza imali ingane zami ledlile. Noma Akekho umuntu ongathi une studio lana mhlambe uya rent endaweni ethile athi yena uphilela ukujikisa abantu e-studio. Nano yedwa. Iqiniso nje lelo. how Akukho nano yedwa kuzo zonke futhi istudio. yini bani? So mina ngesingami umuntu mangimuzwa ukuthi angeke ngisho ukuthi angifuni ukubeka ngeganga lendlela oyibeka ngayo. Mangimuzwa ukuthi umuntu usadinga Practice ngoba kumele bebe ngino producer abantu nje umsebenzi wabo ukuproducer. Wena mawulokhuzile mawuvumile ukungena kwi-mentorship program yami ngiyakuthatha ngikuse kuthisha sikukhandele insimbi qale sikukhandele insimbi ezizwanayo nephimbo lakho mase ngikusa uthisha mkhuna hayi ngoba uthisha igama lakhe uthisha mkhuna uyahlala nawe akuproduce baningi futhi oproducer nginokusebenzisana nawo ukhona nalomfana lo abathu onokudlala isiginqa mashingeni abathu Gebu uyaba producer naye abanye baje umuntu odile ukuproducer kakhulu uthisha ahlale nawe akuproduce akutshela ingoma ejiwa kanjena mina ngiyayithi makuthi udinga 3 months kuzwakala into yenzayo uthatha 3 months uhleli nje upractice makuthi udinga iviki lithatha iviki makuthi udinga 2 weeks uthatha 2 weeks because abantu abafana ukuthi sepracticeile kodwa still kodwa kuyenza njani uzime kanjalo usepracticeile usehambile wathisha wamfundisa uthisha umchunu uyabuya kuwena athi usengiqedile mina ngimbuyisa kuwena manje abuye futhi nalokho lubili uhlobo labaculi khona umculo oyidinga oyamukela isupport nembono yabanye abantu khona umculo ongakwamukeli lokho yena azizwe right athi mina ngiright ukhumbula ukuthi phela umculo yena mlungu ngithi yebo so umlungu wami ethi hayi mina ngiright asiqhubeke ku right kimi ku right siyaqhubeka but ngakutshela ukuthi 99% walabo esisuke sibazamile sabafaka kule program ye mentorship ukuthi umuntu akhule kuphuma kuzwakala nje impela sekuclean sekukuhle yakuzwa sibuyele ngoba phela uyabona ukuthi thina Nkosi yami siqhakambisa imfundo la yebo sifuna ukulanda ingane lezi esemakhaya engathathi intweni sifuna ukulanda ingane esekhaya ethi mina ngiyafisa ukuqhubeka nemfundo kodwa ekhaya akukho kuhle siyasho ukuthi thina sikhona siwumphehli wemfundo sikwazi ukuthi sikunikeze lokho sikwazi ukuthi sikuphi ibhazari uqhubeke ufunde uyephezulu njengomuntu oseke o-engineer kabili futhi hayi nokuthi unjiniyela kanye yebo ususe ekuqaleni uqala isikole uzofika etertiary kule ndlela yakho ngifuna ukuze Izingqinamba ohlangabezane nazo ukuba nazo inkinga zeimali ekhaya kuke kwenzakalani khona isikhathi bekwafisa ukuyeka khona isikole wabona ukufunda ingisebenzele awusithathe nje ngohambo lapho lesikole etertiary okay kusukela nje eprimary ngasho ukuthi hayi bekuhamba kahle esikoleni bekuhamba kahle impela kuphaseka futhi impela nje because kusaphuma ko number 1 nami ngake ngimthole kusena lento ukuthi uba number 1 esikoleni ngake ngibathole namo number 1 uyibona uhamba phambili yebo sengifunda e-multiracial school kwaba khona ungajwayele isingisi phela mawusuke emakhaya ungajwayele isingisi mhlawumbe kuna khona ngadropa mhlawumbe about 6 months kusukela kuJune kuyale ngase ngiphasa usaqala into ngase ngiphasa ngibedlula abanye isingisi abasiqala ka first year udlula belungu and then sengilana kwaba khona lokho kwenzeka kuyo yonke umuntu oyi-teenager mhlawumbe ngithola abangane aba-wrong but umqondo washesha wabuya ukuthi nayo into engiyifuna umqondo washesha wabuya because kufana nalento yotshwala kaze ngiyibandakanye nganginabangani bephuza bebhema benza yonke into ongayicabanga phela la egoli kunokwenziwa yonke into ongayicabanga ezikoleni kodwa nje ngakhona ukugwema lokho kumanje nje utshwala ngibuthinte angenzi lutho
nase tertiary ke ngafunda even though unyaka wami wokugcina ngawuqedanga khuluma iqiniso but ke ngiyingqinamba ezithile Kodwa umzinyela kabi. Ngeke kube bonke unyaka ubaqedanga. angezwa Eziphi lezi ingqinamba ezenza ukuthi ungaqedi? ingqinamba ezenza ukuthi ngingaqeda UJ ngasho ukuthi kwaba khona kwafika la ilokhuza indaba zokulokhuza zongena abangani aba wrong sagcina senza into wrong sagcine yabona no music ngapha so nje indaba ngifuna ukungena kakhulu kuleyo but UJ ngafunda ngalokhuza afunda iminyaka emibili unyaka wesithathu ngawenzanga Okay. Mechanical engineering and then ngasuka lapho ngayokwenza i-sound engineering sound engineering yona ngayiqeda Ngoba phela ubizo lwakho okwazi ukuphikisana nobizo. sound engineering ngayiqeda ne-certificate sayo but engineering nakhona sikuthi angiqeda ngoba mhlawumbe ngangishawa izifundo cha izifundo nje akazangishaya empilweni yami Uthini umntwana ekhaya okuzwayo ukhuluma kanje ukuthi abangani bane-influence kwesinye isikhathi? Umuntu ongibukele nje ngasho ukuthi umuntu akazi ukuthi ufunani. Umuntu akazi ukuthi ufunani empilweni. Impilo kabili. Sometimes inokuyekisa okunye kanti kulidela kokunye okungcono. Njengawe. Sometimes uyeka okright kanti uyaka okwrong. Ikabili impilo. Uthothi lento iyeka yiyona ebizokuphumelelisa. Ugcina usuphila impilo yokuhlupheka ukhumbula ukuthi ikube sometimes lento ophuma kuya kwenye kube yiyo leneyo oya kuye kuphumelelisayo. So ngeke ngisho ukuthi ngithini ngathi nje impilo kabili umuntu akenze into ayithandayo angenzi into ngicela uqeda angenzi into ayithandelwa abazali esikoleni. Okay. Mewukuthi abazali bakuthandela isikole wena usithanda isikole kwenziwa njani isikandalo? Inkinga ke le cause asithi uyingane ngixolisa sithi uyingane nje mhlawumbe wenza ugrade 8 uyazi ukuthi isikole ngisithanda mina ngithanda umaskandi ngoba nje mina ngithanda umaskandi engiyazi ukuthi nje ngiyayishaya lento mase abona ukuthi hayi ngathi nje ngashona ngapha ngisiyeke isikole ngoba ngathi kuzophumeleleka. Uthini into yomntwana? Hayi akabe nayo plan B. Okay. Emculweni kunzima. Emculweni kunzima ungababo mhlawumbe osigwebo bephila kahle. Ku right impilo yabo ibukela le kude. Awazi. Babone begibela imoto eziphakeme emculweni kunzima. Kunzima so umuntu akabe no plan B. Kuthi hayi makubheda la angizame lokho. Manje ethertiary kakhulu ngiyaemphasize lokho. Yenza into oyithandayo. Okay. Yenza into oyithandayo futhi yenza i-course yento oyithandayo noma mhlawumbe okugood uyi-align nento oyithandayo because uzofika lapha ufunde mhlawumbe let's say ngiqalekise ngomusic wena uyithandela umusic into oyifundayo ikhuluma nge World War II ayihlanganisi nakancane umusic wena umqondo wakho uzogcina lento yebo lento yenza uzogcina uthi ujabulisa abazali uzogcina ukuyenza lento usogcina icala usuyenza nje kanti wena inhliziyo yakhe ngapha so kubalekile ukuthi etertiary angazi singenziwa kanjani ukuthi abantwana bema besese high school kube nendlela ukuthi babonakala amakhono mhlawumbe kube khona umuntu oba researchelayo ukuthi okay lona ngobe nekhona elinjena mhlawumbe nayi cause engamlungeli lona ngoba ngathi ugood ngokudweba mhlawumbe umuntu enzi art umuntu odwebayo engamgcini esenza into zobudokotela kodwa bengekho lapha le ndlela yena ikhono lakho ukudweba mhlawumbe umuntu umdweba njengoba enjalo. Cha ngiyabuzwa futhi ngathemba nababukeli bakho ukuthi uproducer wethu unjiniyela wesizwe kaMaskandi uthi umuntu angenza into ehambisana nento ayithandayo akasho ukuthi yekani isikole uthi esikoleni ufundele lento le oyithandayo and thina siwumphehli wemfundo sikhona ukuthi silisupport lelo phupho lakho noma ngabe yini ufisa ukuba umculi ufisa ukuba umdwebi ufisa ukuba udokotela sikhona thina nebhazari yethu
wena nje iba khona funda woza kuthina sizokwenzela lento leyo oyifunayo. Sisakhuluma nje ngokuthi uproducer. Yeah. Siyazi ukuthi unenkampani Amashinga Studio. Yeah. Ngoba kade usho vele ukuthi like usiza abaculi ukhulisa abaculi uyadidiyela. Iphumaphi uyisungule kanjani inkampani uyisungule nini? Yeah. Yini inspiring ukuthi usungule le nkampani le? Okay, company yami Amashinga Music, ahlahle namakhampani amabili. Amashinga Music and then Amashinga Holdings. Okay. Amashinga ngaqala ngo 2014. Ngisasebenza nje because ngathi mangiphuma esikoleni somusic ngiwenza music ngapha ngisebenza full time. Ngeke ngaba uthishela emakhaya for about a year and a half. Uyindoda yezempilo. Ngabona ukuthi hayi ukuthishela ngiyabuthanda bona but ngithanda umculo ukudlula ukuba uthisha. And then ngabuya ngapha ngisahlanganisa into zomculo ngathola umsebenzi like ngisebenza full time company thizeni. And then while ngikuleyo company nga decide ukuthi ngiqala Amashinga. Ngoba umculo yeah. Ngiqala Amashinga ke kuyikhampani eyaqala imanager abaculi market abaculi. Ngoba bese ngichazile ukuthi ngagcina kuba khona umngane wami othi ayizenzele manje lento. Ngagcina kuba ngiba unjiniyela ke sengihlanganisela. Kwahamba abaculi nje sengisebenze nabo yobaningi kakhulu. Hamba ngilibele ngisebenza nabaculi ngilibele ngikhula. Abanye kube yihlangana hlukana umuntu afika khokhe. Ngimenze umsebenzi wakhe ahambe. Abanye kuba ukuthi ngiyabamsiza esayidini. Ngiyamanager and then kwahamba ngoba kuze kufika lento yo TikTok manje. La unokubona khona umuntu enza kahle ku TikTok. Uthi abantu abakufundise yena umthatho umkhuphule umfake e-studio uzama ukukhuphula impilo yakhe. Ngibona ngathi usisheshisile. Yeah. Ngathi usiphangisile nje. Awungibuyisele emuva. Uyasebenza umsebenzi like full time job. Mase udecide uqala Amashinga. Yeah. Like yini kwenza ukuthi ufuna uqala Amashinga ngoba phela nangu umsebenzi nawo. Usuyekile kuba uthisha usuyasebenza manje. Like usubona ukuthi no aqala inkampani yami manje ngoba umculo ngiyawuthanda. Yini ekunikeza lolu gqozi? Kubuyela lapha ekutheni ukuthi mawenza into oyithandayo. Yabo mawuzovuka ekseni ucabanga ngemsebenzini ukuthi ikhali inyembezi. Ucabanga impatho that's why ngafuna ukumention igama la company. Ucabanga impatho ozoyithola phambili. Uvela ukuthi lento le akusiye yami. So ibona lapha ekutheni ukuthi kusukela e-university khetha nganoma ngakazi ukuthi ngakubeka kanjani ngesizulu but khetha i-career path ehambisana nento oyithandayo. Kuze uzothi noma sekufika esigabeni sokuthi usebenze kuba ukuthi lo msebenzi lo mawuvuka uyakhona uvuka with a smile. Like into ezimele ukuthi kuthi uyavuka emsebenzini uyabikelwa. Uyabikelwa uyasho ukuthi we ayi ngabe liyoshona nini ngabe yoshana nini uLesihlanu ngathi kuzothiwani. Okay good usuyaqala inkampani iziphi izinto obhekana nazo like because ngiyazi ukuthi akukho lula for sure uqala inkampani iziphi izinto obhekana nazo abaculi abakuthembi for sure ngoba nje uyafika like inkinga kanjalo iziphi izinto obhekana nazo uqala inkampani yakho? Izingqinamba zona zibeningi ngoba usho ukuthi abaculi basebe ngakuthembi abalandeli nabo bakuthembi abanye bayakuthuka yabo nje lento kumasikana nalento yokuthukana so kuba nzima kumele ujwayeze umqondo wakho ukuthi yazini mina ngiyazazi ukuthi ngifunani ngiyazazi ukuthi ngifuna like ngibhekephi zona ingqinamba zibaningi even ezemali phela yonke into yenzeka ngemali ilokhu izindaba zemali indaba ze-equipment ye-studio yadura i-coship indaba ze-equipment nani kuba nzima so mina ngaba nenhlanhla-ke ngaba nomngane ofana noPhumlani my late friend uPhumlani like yena ngamthola sevele esebenza but sithanda music so so ube ungisize kakhulu ezintweni eziningi njengokuthi nje kusukela ngisaqala ukuvula i-studio bengisebenzela kwakhe egarage up until ngize ngithola indawo yami
la ngikhona khona manje. Into ofuna ukuyenza uyayenza. Yebo. Noma ngabe kuphi noma ngabe isikhathi sini. Yebo. Ngokuthi uyayenza into uyayenza like usebenzele egarage. Siqale kwakhe egarage uPhumlani. Ngisasebenzela eLeondale behlala eLeondale. Ngiqale kwakhe salokhu sikhula kancane kancane nje. Engikhulisa mangimtshela ukuthi mfethu ngishoda ngento ethile. Athi akuzobonakala. Mhlawumbe ngithi ngalindele usekuphethe. Ngaphandle kwakhe uyithathe phi enye imali like yokuthenga equipment lapho kufika ukuthi okay sengiyadisa namhlanje ngiyadisa ukuthi lo msebenzi lo ngiyawuyeka ngiyoqala istudio sami ubungani uqale ngani enye equipment ngasho ukuthi sukela phela lapha ngathi bengu DJ ngu producer we house so ezinye izinto bengiloko ngiyithenga kancane up until kuze kushukuthi angithanga mangiqala istudio kwakhosa ukuthi ngiqala ka okunye bese nginakho. Okunye bese nginakho like bengisebenzisa mangisuke ngipracticeela ngigangela ngizenzela ihouse ngase nginakho. Wathi amashinga ahlukene ngabili. Unamashinga unenkampani ezimbili, unamashinga holdings futhi unamashinga music. Kuhlukene kanjani? Akuhlukene kangako, ngasho ukuthi kuhlukene but akuhlukene but lokhuza amashinga music ngiwasebenzisa as studio like company studio. Then amashinga holdings iyona company uplifta ngayo abaculi. Kusho ukuthi abaculi under management. Amashinga holdings amashinga holdings. Ngoba kade mentionile eqaleni ukuthi abaculi uyabathatha bahambisa emahotela uyabarekhodisa benganamali. Like lokho kusuka kumashinga holdings. Uyithatha phi funding yamashinga holdings? Yiyona le mali engisuke ngiyisebenzile. So ngiyangithi kuloko okuncane enginakho ngibuyisele emphakathini. Ngibuyisele emphakathini and then umculi mayisenza kahle ke ngiyalokhuza. Siba ne agreement beforehand. Ngiyarecoup imali yami because abaculi especially maskandi kunalo mqondo ukuthi umuntu mayekusiza uyakusiza nje. Mase kuqala kwenziwa imali sengeyakho wedwa manje. Like le nto le topic sensitive but okumele kufundwe ngayo. Phela sengikusizile abantu kanjani phela sengikusizile manje sa recorder and manje usobona ukuthi usunemali manje awusafuni ngicela nje ukuexplain kancane nazi umculo engikwenzakalana. Emculweni ufika uthatha iartist ngikwenza nje example. Yes. Ulithathe lingenamali lingaziwa umuntu. Enephimbo nje kuphela. Okay ngikwenzele nje scenario okay nanga artist A lapha ya. Okay. Uyihlalele emakhaya uyishayela inyoni. Mhlawumbe umbetuleni. Uyihlalele emakhaya uyishayela inyoni. Okay uyamfonela nje ngosibi uyamqala la. Uyamkhuphula umzamela indawo yokuhlala. Uyamqashela abantu bama instrument, bass guitar, keyboard, inkostini. Labantu abekho cheap mind you. Ne lead guitar. Biphuma kimi yonke imali. Uyamrecord uthatha isikhathi sakho mhlawumbe umisa umuntu obezokukhokhela imali urecorda yena la. Uyamrecorda ngoba ubona italent. Uyamrecorda umusa abantwini abazoshutha bamshuthe izithombe. Bamshuthe ama-video mhlawumbe i-video prom. Uyampromote. Uyampromote uqala umfake ku Facebook, uqala umfake ku TikTok bekuthuka abantu bethe isakhathala amavukane wenzani. Udlule kukho konke lokho. Uphushe ulwe back uthi kahleni uyacula lo mfana mpheni ithuba uyacula mboneni bethe asifuna amavukane uthi mboneni uyacula. Umfaka yonke indawo like uyathuka kodwa uyamfaka umfaka epageni lakhe lina 250,000 followers. Nangu. Cabanga lo muntu akana ngishi 1 follower. When umpost epageni lakhe lina 250,000 followers usho expose abantu about 250,000. Uyamposta ku TikTok wakhe page lakhe na 200,000 uzama yena njalo. Inkinga iqale la kube nengoma mhlambe ezo noma ngabanga hit. Sabe kube nengoma nje bana 10,000 views ku YouTube. Sebeyambona abantu manje sebeyamamukela. Abalalela abantu abaseceleni kwakhe abasondelene naye abebengamsizi ngalutho abantu bakubo mhlawumbe noma abangani bakhe noma abangani sebatholela igoli. Mina ngazi lutho sebethi siyabona lapha ku YouTube una 10,000 views.
usuthole imalini manje lapha kuSibiya usutholile 10,000 wakho hayibo usutholile 10,000 rand wakho because okokuqala bazi ukuthi u10,000 views u10,000 rand eke ngiqala lapha yokuqala usutholile 10,000 rand wakho akwesithi ke mhlawumbe akwenze kanjalo kwesithi ke okay imali ke iyalokhuza kwesithi mhlawumbe uthola igig noma uthola imali yama downloads mhlawumbe uthola 20,000 rand ngokomthetho kumele iqale lapha emuva ukuthi so far ngikususa lese ngispende emalini kuwe kwesithi mina nawe sinesheka 50-50 mhlawumbe sivumelane ngo50-50 noma ngo60-40 ngoba phela sengikwenzile lokho okunye u60-40 wethu uapplya kuma profits kusho ukuthi awungiqalekisele ngomcimbi mhlawumbe into ezoba lula akwesithi sithola umcimbi ka 10,000 kumele kuphume imali ye-transport kumele kuphume imali yokudla kumele kuphume imali yokulala kumele kuphume imali yabafana abagidayo mhlawumbe iprofit yethu kuba to be fair mhlawumbe iprofit yethu 2,000 or 3,000 like after expenses i-percent elinga-apply but nakhona it's not that simple kuya ngokuthi le mali lena mina sengispende kuwe sasivumelane kanjani na baseqala kwamanye ama record label wena artist before uqala ukwenza profit imali esispende kuwe sikukhuphula akube nendlela phela ukuthi izobuya kanjani le mali because angeke ngithi ngubaba kaThando kanje ngithatha imali yoThando ngispende kumuntu onentshebe kube ukuthi ngiyamupha nje indoda endala enentshebe kube ukuthi ngiyamupha nje akumele ibuye impi yama record label nabaculi iqala lapho mase kumele bebuyise le mali le sebebona ngathi manje uyabadlela sekumele ngathi sekunazo kube ngathi udla imali yabantu ke manje kodwa umuntu wazi kahle ukuthi navumelana ngani kube ngathi udla imali ke manje kanti ubuyisa imali yakho yonke oyispende kumuntu before we even start uku-apply i-percent makuthi kuwe invest 200,000 u200,000 rand wama ubuye phela before mina nawe siqale singene epercentini yonke le mali orecord ngayo yonke le mali besiphusha ngayo yonke le mali esiyenzeni bengingakuphi usuku ungayiphiwa into engifisa ukuyazi anibafundisi nabaculi nihlele nabo phansi yabona ukuthi mhlawumbe une-contract manje because abantu abaningi esikhathini basayinisa ama-contract umuntu akazi ukuthi usayinani and akayi-understand inkinga sesingasho ukuthi inkinga kakhulu lapho ukuthi umuntu umhlalise phansi nikhulume nento anikwenzi lokho mhlawumbe kanjani inkinga iba lapho so mina what I do mostly yabo le talk esinayo namanje umculi before siqala ukusebenza ngiyambiza sibe nayo le talk le ukuthi even when before you start making money kumele kubuye into ethile le mali engiyifaka kuwe angikuphi imali engifonela ngayo mhlambe emsakazweni ngibuza ukuthi ingoma kanidlala nini imali leyo ngiyayifuna leyo mali leyo so mina la ngangifunda khona esikoleni so music basibekela kanje kalula bathi ama record label ayafana nebank ama company omculo ayafana nebank imali abasoke bayispende kuwe kumele somehow ibuye company lo mali leyo ngabe usuzabangani bakho manje obhululu bakho sebethi cha udlala ngawo into engasho ukuthi iba confuse labaculi bakaMaskandi ngingasho ukuthi ubulalela umculo kaMaskandi yilabantu laba abathi bengama fans mase bethi bengama company ihlukene icompany nomlandeli khona laba fethu laba banemali eningi uthola mhlawumbe mina ngithandela uSigwebo or ngithandela uMpetuleni or ngithandela abantu thothi mhlawumbe ngifike no 50,000 ngithi ngizomupha nje uMpetuleni ngithi aka record enzeni zina anginandaba na profit anginandaba nani kunabafethu abanokwenza njalo so manje abantu ba confuse lot cha lo muntu lo usuke umlandeli wakho usuke kusiza nje ukuthi ukuphi imali yokulokhu sengasiyi company yakho usuke ukuphi imali ukuthi uye studio emva kwazona zonke lezi zinto ezikhulumayo lezi zinto oyisho lezi ingqinamba lezo obhekana nazo engaka uyithatha phi courage yokuqhubeka ngoba lezi zinto ngiyabona ukuthi ziyadibakalisa like ngiyadibala
Ngiyadikibala. Ngiyibala ngoba sikhuluma nje kuyimanje. Uyithathaphi i-courage yokuqhubeka? Yini egqugquzela ukuthi uqhubeke usebenze nabaculi? Ibuyele emuva othandweni lomculo lento le. Ibuyele emuva othandweni lomculo because ukwathinta into yama-contract. Yes. Amanye ama-company masekuxatshene uthothi bayi-enforce leyo contract bethi ngeke usakhipha ngaleli gama. Angikholelwa kulokho mina. One, angikholelwa ekutheni ngisebenza nomuntu engasafuni ukusebenza nami. Understand ukusebenza nomuntu uthothi usebenza nomuntu sekuthiwa umbambe ngecontract. Yes. Usazocula into ephilayo lo muntu ngaphansi kwakho umbambe ngecontract. Akusekho kuhle, umoya awusekho right. Angeke asayicula into ephilayo. So mase kufike leso stage leso kuya cause ukuthi vele kuhlukane. Enye into ebuhlungu ukuthi omunye usehamba bona labalandeli kade umphembela bona umthole na 0 followers mhlawumbe usena 30,000 followers bona laba abalandeli usumphantele bona umzamisa abajike babheke ukuba kubuye bazothuka wena. Lento yabaculi nama companies is not black and white and abalandeli most bahlezi bethatha iside le artist. Sometimes the artist lihlukumezekile, sometimes the company ihlukumezekile, but akaze bekubone ngeside le company because abalandeli bona bayithandela umculo noma wrong yohleze right. Angithi thina sinibone ingakho sikuletha kule platform ukuthi abalandeli abanibone abalandeli abazi ukuthi obani aba behind lo mculo lo esuzwayo bazwe uvo lo producer because thina masoqhamuka ku producer singasazela umpetuleni usuyaqhamuka usuthi mina cha imina la kangikho la umpetuleni orot thina sazi umpetuleni asikaze sikubone. Yeah, so sometimes the artist lisuke lihlukumezekile lisuke lirobhekile kusuke kungahanjwa kungihambanga right kuyenzeka lokho angisho ukuthi akwenzeki ningangizwa kabi kuyenzeka umculi bengamenzeli kahle uthola abantu abangenama best interest wakhe bengamenzeli kahle kuyenzeka umculi mayese ibone sedumile abe namaphiko abantu mase be retaliate sebethi okay buyisa into zethu masuba ngazuthi sehlukumezekile umculi. Cha ngiyakuzwa and wonke umuntu uyayidinga le mfundiso le and ngathi ngaba khona nje ikhathe kanje laba abaculi nabalandeli befundiswa khona. Ngiyakuzwa mina Sotobe bese salana ukuthi siyabona ukuthi kukhona zishinga ngo live Maskandi festival kuyini lokho awukuthi sithi nje fahla before sivale ngoba ngiyabona sesidlile isikhathi sakho. Okay before nje ngiqhubeke sela kule imfundiso noma sekuyi short notice nje nge21 lezi saphambi kusasa sine partnerishe nabakaSamro neSony Music sine workshop eSamro ema-office waseSamro eBrahma South African Music Rights Organization ngizobe ngikhona lapho ngikhuluma sifundisa abaculi ngalezi zinto zama downloads sifundisa abaculi ngeyingqinamba sifundisa abaculi ngepublishing sifundisa abaculi ngakho konke ngayo yonke nje ephathelene nelokhuza so abafethu ngeke ngaposta ukuthi abeze bezofunda ngoba nathi siyabalandeli siyayidinga siyajabula ukuthi abaculi bayafundiswa bayayithola lezi zinto kanje khona kungekwenzeke lezi zimo lesikhuluma ngazo manje ukuthi umculi manje sengathi uyajikelwa umculi manje ngathi kwenzakala ukuthi abalandeli bona ngoba nathi siyingxenye yayo yonke lento eninzayo. Abalandeli nabavumelekile ukuze kodwa besafocus ekutheni sifundise laba abaculayo kuze bezogwema ukuthi bengafeel like barobheka sometimes lapha abarobheka khona bengavumi ukurobheka bafundiseke babe nolwazi okay babe nolwazi ngomculo babe nolwazi ukuthi kwenzakalani. Sotobe bungibuze ngasishinga ngo live okay isishinga ngo live ilazi zama khona ukubuyisa ama live performances mina njengonjiniyela kakhulu ngisebenza kakhulu naleli bandla edlala insimbi kunabadlali uthothi umuntu umsebenzi wakhe ukudlala ikeyboard uphila ngokudlala ikeyboard udlalela abaculi ikeyboard so sometimes abanye abalandeli ababazi uthothi khona umuntu ophila ngokudlala inkostini khona ophila ngokudlala ibass guitar so kudala mina ngikhuliswe ubaba uMaqhuda bedlala ibass guitar kuMaskandi dala uMaqhuda bengangixoxa ukuthi
umculo bethi mayine show uhamba yonke iband. Umuntu odlala isigini bakuthi udlalelwe, umuntu odlala ibass, umuntu odlala inkositini ahambe nayo performer. Kusho ukuthi abadlali abashaya insimbi studio bebe performa nabo emashowini. Beyithola imali yokuqasha, beyithola imali yama performances. So manje umculo usufika at a point where abaculi bayamime badlala imayimingi, bafike bedlala ngama CD, leli bandla lidlala insimbi alisathola lutho. So zama ukubuyisa awareness ukuthi abantu bebanake nabo laba badlala insimbi. Okay. Abafethu abafana njengo JJ obaphatha oMuthu Ntombi, oMashansi Mjiyakho, oAndile Zwane, oZuma, oMJ, baningi ngazi ngabala ngciniphi. Kodwa bayaziwa nje kakhulukazi abaculi basebenzisa ibandla lelodwa ensimbini. Izobe inini izobe nge-7 December. Izobe nge-7 December. La kuzobe kudlalwa khona nje live kuphela. Siyakwazi ukuyibuka endlini, siyakwazi ukuyibuka. Siyibona kuphi? Ngizocela ukuthi encourage abantu ukuthi bafike because sobe silapha eJama Lifestyle. Bafika abantu bethenga amathikithi singakujabulela lokho. Ukuthi size sizonibona ngo live. Yeah, because sizakala kakhulu umuntu mayithenga ithikithi wangena egate-ini. Kuzokwazi ukuthi nabo abafethu laba engizobe ngibaqashile nabo bakhona ukukhokheleka, bakhona ukujabula. Kungagcini kube ukuthi amathikithi awathenganga, abafethu abasathola imali. Usakhuluma nje ngefestival yakho ngithi mina mbukeli nomphehli Wemfundo Foundation kune-event nje ayiplanayo enkulu kabi. Indumezulu ye-event asikakasho ukuthi asakafuna ukukhipha idate ukuthi intanini kodwa siyibiza ngomphehli Wemfundo Maskandi Festival. Kuningi siza nabo, kuningi siniphathele kona. Subscribe like hand follow ama page wethu wonke khona nizokwazi ngayo yonke lento le. Ngokusho nje ukuthi kumele ukuthenga amathikithi siwathola kanjani, siwathola kuphi, sikhuluma nobani masiwafuna, ama VIP akhona yini, VVIP siyabathola yini, awumalini. Kwamanje sine early bird ka R100 computer ticket. Okay. Computer ticket usebenzisana no Shoprite I think. So faka no web tickets maduze. No computer ticket. Yeah, and then esangweni azoba 150. Lawa VIP sokwenza ama package nawo siwa advertise eceleni. Obengaka advertise. Cha, samele sort indaba ye furniture nendaba ye hospitality mase sikhane advertise into esikhona. Ngabe uthi advertise into engakabi, kumele sazi ukuthi sinamatafula amangaki, ahlala abantu abangaki kube imali into enjalo. Sesizwile ngothando lakho lomculo, siyezwa ukuthi umuntu unothando oluningi lomculo, kuningi osudlule kukona ukuthi uzofike la, uzofike hayibo. Uqale nini le festival? Like unyaka wokuqala? Unyaka wokuqala lo. Unyaka wokuqala kodwa lento yokuqhumezela live asiqali, sike senza i-live extravaganza nomtenziwa. Sike senza impi ngasho ukuthi impi ngaleli gama elisoft. Impiki phakathi kaMtenziwa nomshiya zeqana lo wamakhabazela bashayana live lapho sasi live khona indawo kuthiwa isawubona music jam idlalwa nje live kuphela lapho sasi live ku Facebook na ku TikTok hayi yabuka impela abantu abaningi kakhulu ya trend amaviki idlulile akusiyona into akusiyona so lokho ukuqhumezela ukuthi uyabona umuntu obengamazi uJJ odlala ikeyboard amazi uthi umuntu owenza lento le ibe mnandi ingoma nange amazi uZuma odlala ibass or umJ or uAndile ukuthi nanga umuntu owenza le ngoma bemnandi amazi umuntu odlala isigini uGebu ukuthi umuntu kumculo mina ngithanda ukuthi nalabo abasemuva Nkosi yami babonakala ukuthi bavele wonke umuntu onomthelela avele ngaphatheka kabuhlungu imentor yami ubaba uMaqhude ayeqana ngaphatheka kabuhlungu ngomncebo wakhe mangiyobona umama wakwakhe sekulungiselela umncaba sengibekela indlela izinto ezayishoda ngayo ngaphatheka kabuhlungu baba uMaqhude sesidibana nabaculi sekudibana abaculi ehholo umzimba wakhe uhleli lapha ehholo sekudibana abaculi lapha emuva sekushaya lezo imali ezithile ile umndeni usuhlanganise leyo madlana encane usunikwa
ekubeni kuumuntu osebenzele kangaka umcule kusukela komfazi omnyama kusukela lokhuza komgqumeni ngingabala ngithinje amacula abadlalela ngazo ukuthi ngiqala ngapi kwenziwa yini lokho ukuthi ababonakala ama-hit awakhiphile lo baba awakhipha adlule emhlabeni awakhiphile angazi ngawaqala ngaphi but wathi mayeseshona washona eseyedwa engena support system wathi esezoshona washona eyitudo like waqala washaya stroke before ashona nakhona lokho nje angakuthola ukwesekeka mangithi ngiyabuka igama lakhe lo muntu kumele ngabe mhlambe siyasihlanganisa utatanyiswa kuma private ushona swaphi but nje washona nje eseyedwa nje bengasambizi naseyitudo yabo nje engifonele Sibiya awukho umsebenzi uthi nami lapho umsebenzi kumila kunama customer umubuka kwenziwa yini ngokubuka iphutha lokuqala lila kusukela kwi-admin kumaskandi i-admin ayikho i-admin ayikho kumaskandi umdlalo wensimbi ufika shaya ingoma bamnike leyo madlana leyo baphume kuye ingoma igijima yoshaya 20 million streams or whatever kodwa naye usebenzile uthatha ugcina ukhola futhi angifuni nokisho ukuthi malini because mhlawumbe abalandeli bengayithatha ngendlela uthi lo muntu ugcina ukuthola leyo madlana engelutho lutho ngaleyo ngoma so i-admin uma usuku ubhalisa ingoma lapha kwaSamba kunesiqephu la okumele ubhale khona umuntu odlala isiginci ubhale khona umuntu odlala i-keyboard leyo ngoma ubhale umuntu odlale ilokhuza yonke instrument ekhona kuleyo ngoma khona bezokhokheleka mina elami lithi noma ngathi abantu beyinsimbi banikwa mhlambe 2% per song zingaki ingoma bayidlala bamaqhude mhlawumbe wadlula emhlabeni edlala ingoma endlule ku-10,000 ngiya-estimate angisho ukuthi njalo ngiya-estimate labo 2% ey'ngomeni eziwu-10,000 ngabe washone namalini so i-admin asiyenzi asikredithani kamaskandi ingoma umuntu uyintshontsha njengamndaba zalutho nje angekho umuntu ozothini akuna enforcement akuna next futhi makungathi artist elikhulu elitshontsha iartist ingoma yeartist elincane inhlamba umatch ya complainer lo sephansi inhlamba ejike yithuke lo othi hayibo ingoma yami nangumuntu eduma ingoma yami nangumuntu eqashwa ngengoma yami abalandeli balonga baningi bazothuka lo igcine kuyinto ephelele emoyeni nje Sotobe njengonjiniyela ubona ukuthi singayilungisa kanjani lezi zinto angazi because nalabafana abancane nabayathanda ukuthumela laba ingoma but ngicela ungize ukuze ukuzama ngoba nawe umculi naye ungathi uzama ukuphemba isiphaza shop la uthatha iproduct yakho uyise Pick and Pay uyayidayisa Pick and Pay asifundisekile ingoba asifundisekile yabo nje uyathumela lo mncane hayi futhi ngicela ungize lo athi nayi ingoma elahlile uyazi yikho lento yenzayo mase uyazi noma ngamtshela uyazi ukuthi vele uzoyithatha with impunity ngeke kwenzeke lutho uyazi ngeke uzothetha uyakhuluma lo ufake inkundleni bamthuke lapha abalandela lo nabo abalandeli bawomosha umculo sengifikile nakubo bawomosha umculo lento ukuthi balandela umuntu ngisho sebheda ngisho sonile ngisho semosha omunye umuntu bamsupport kunjalo Sotobe sengikhulumela mina abalandeli asifundisekanga ngasazi ukuthi lezinto zenzeka kanjani mufika mina ungilethela usigwebo uthi nangu usigwebo siyamali somlandela sesiyayithatha ingoma zakhe wena usuyasitshela ukuthi usigwebo wrong ichaza ukuthini sizoba nawe vele kwema kanjani lokho angazi yikho ukuthi kubuyele emfundweni abekufundiseke excuse me nani like angicela unginiphi challenge akweni ngisupport kulento yama workshop When ngisupport le tema workshop akwesithole nama venue naba basesoni bazamile ukungisupport lapha eSamba akwesithole nama venue mhlambe edowntown kubizwe wonke ama stakeholders emculweni kuhlalwe in one room kuboniswane
kuboniswane because especially libandla leinsimbi yazi ukuthi e-studio kuyenzeka ukuthi umculo efike i-baseline yengoma ethi ihamba kanje umuntu we-bass ethi hayi le ngoma lengeke imnandi angeke ibe mnandi ayihambe kanje uyazi ukuthi ngokomthetho lo muntu we-bass usecompozile usecompozile usefakile input usedeserve ukhola ngaleyo intellectual property yakhe kuyini manje umkhiqizo womqondo wakhe hayi okay but siyakuzwa angizokhuluma nomphathi wami ngoba usoshilo wathi sineze challenge ufuna sikusupport cha ngisupporteni impela kule nto ama workshop angibheke inzuzo kuma workshop ngibheke nje ukuthi ulwazi especially kumaskandi admin asiyenzi sijaha ukukeep ipaperwork asiyenzi yazi mina ngamangala uma ngifika ngiphuma kwi-house eSolkendi before keeping ngoma mhlawumbe awusayine izinto eziwu-10 la kumaskandi vele ingoma iphume nje ngoba bethi bakunikeza namhlanje mawuyitholile imali uyitholile mangayitholanga uyitholanga futhi angithi phela sisuke emakhaya lezi zinto azizazi kahle ingakuthi wadinga ama-workshop ngoba umphathi wami umuntu ohambisanayo nezinto zamaskani angiboni ukuthi uzoba nenkinga yakhe kodwa ngingamkhulumeli sisazoyixoxa le ndaba okunye-ke nje mhlawumbe ngasho ukuthi abaculi abenze iy'ngoma ezilalelekayo kade ngithi ngiza lapho kade ngifuna ukubuza ukuthi njengoproducer wenza kanjani ukuthi iy'ngoma zabaculi like zibe sezingeni lokuthi zingakwazi ukudlala endaweni njengaserediyweni ngoba yazi ukuthi emarediyweni khona iy'ngoma ezingadlalwa wenza kanjani ukuthi umculi nilalelane nizwane ukuthi cha noma kuthiwa ulimi liyaphunyuka kodwa aliphunyuke lifike la qoqe like wenza kanjani umaskandi kumculo oyinsizwa insizwa isinokukhahlela impela ezikhahlele kuze kweqe uyizwa ukuthi ayiyakhahlela umsebenzi wakho njengonjiniyela ukuyibuyisa ukuthi hayi cha mfethu ngathi usushaye kakhulu la usushaye kwabola thana ukwehlisa kuzozwela kakhulu thana ukwehlisa so for example mawungena kulama website wama radio station bayabeka ama rules ukuthi ingoma kumele ibe njani mhlawumbe ingaweqi 4 minutes state amanye ama radio station awayifuni ingoma yeqi 4 minutes amanye wayifuna yeqi 4 minutes 30 seconds abayifuni ehlambalazayo abayifuni ingoma mhlawumbe ecwasayo so izinto ezinjengalezo kumele sibheke masisebenza studio ukuthi ngabe ingoma yethu yayilandelana yonke lemgomo ingoma esiyikhipha lento esiyiphekayo yebo ukube nenkinga la ukuthi umculo akalaleli uyamtshela ukuthi le ngoma le ayi ngathi usugadla kakhulu insizwa yakithi awukuthi kubela ngaleno athi cha na into engifuna ukuyenza mina ubusuthini ke wena kufuna ube careful for example angithi uthola ukuthi kumaskandi kunalento leyimbangi awukwazi ukuthi uyidedele lenenye imbangi ishe kuthandayo kulo noma isefika mase yamkhuza uthi yehlisa kumele uphinde ube careful nalapho ubheke ukuthi okay kukanjani lengoma izothunyelwa neradioini noma nje vele isehawini kuphela kumele ngathini ukwazi into osebenza ngayo okay hayi cha mina sotobe ngithi asivale manje asivale ngoba sengisiqedile isikhathi sakho and abaculi bakulindile e-studio bafuna umculo yabo bafuna iphume kusasa bafuna ukukhipha kusasa yini ongayisho kumntana osekhaya omncane mayelana nemfundo before sivale nje umntwana osemncane osekhaya oyibone nekhono lomculo akalinechari italent lakhe but abe nawo plan B imfundo uplan B ongeke wawuphucwa umuntu ozuye nawe egodini imfundo makuthiwa uyifundisiwe into ihlela emqondweni yozu ekho umuntu ozokuphuca kumele ngiyenze lesa certificate esakho uzoniqonqoza yephi ngaso mawukuthi mhlawumbe wena unazo enye into masiza nje emfundweni khona into ngiqolise nje kulokho khona into esingabantu abamnyama esingayiboni lento yeskill emakhaya sazi ukuthi uma kumele ufunde kumele uuniversity ngiyaqhakambisa mina ukufundela iskill mina namhlanje ngisebenza ngeskill
kusho ukuthi iskill sokuproduce music iskill leso Iskill mhlawumbe umuntu onga-understanding yaqolisa. oh uma ngithi skill ngisho ukuthi lezi zinto ezifundelayo lezi ningayithathi kancane umsebenzi ofana nokuthi uyofundela ukudrive forklift uyofundela ukudrive front end loader uyofundela operate umshini othile ecompany ethile uyofundela lezo zinto lezo iskill leso ongakwazi uphucwa umuntu and umsebenzi uthola kalula ukwedlula Muye enyuvesi. yeah esikhathini samanje iskill sibalekile bafethu ukwazi ukuthi mhlawumbe uyakwazi ukoperate into ethile uya-operate into ethile uyakwazi ukuqasheka kuphi so lama khona lawa eskill ngabona ethatheke kancane and abantu abafundisekile ngawo kanti abalekile kusho ukuthi abanye bathi ukufunda itrade ukufundela ukwenza into ethile njengokuthi ukufundela ukudrive igrader kwi-construction company ukufundela uku-operate i-tipper truck ukufundela uku-operator ini ufundela lento ohambisana nayo exactly into oyithandayo and ayithatha isikhathi eside yazazi ukuthi la kumele manje uyohlala iminyaka abanye abantu bayathi hayi sengiyohlala iminyaka manje lokho ngikushiso yini asiphiwe ngokufana khona umuntu owazi ukuthi incwadi ayidla ufuna i-university lo muntu khona umuntu owayengaphiwe esikoleni incwadi angekho good but uma umnika into yezandla ungahamba uyofundela iskill hayi cha Sotobe yeah mina ngithi ngiyabonga izandla edlula ikhanda ngoba lezi zinto lezi oyifundisayo zibalekile lezi zinto esikhuluma ngazo zibalekile for abalandeli for abaculi for wonke umuntu othanda umculo zibalekile and singajabula ukuthi sisebenzisane nawe kulama workshop lawo angimkhulumela umphathi wami ngesathi lami ukuthi singajabula kodwa ngisazoyibeka kumphathi le hayi cha ngibonge ngesikhathi sakho mina hayi ngiyabonga kakhulu nami Sotobe sesivala abantu mabefuna ukubhuka istudio noma befuna ukusebenzisana nawe bangazithola kanjani kuphi okay sikhona ku TikTok Amashinga Music ngikhona ku Facebook Thamsanqa inkosi yonjiniyela Sibiya kanti nenombolo yami ithi 083 75 45 983 083 75 45 983 ngiyatholakala lapho yebo babukeli bomphehli Wemfundo Foundation ngiyayizwela nani ukuthi cha mengaba kwenziwa umculo akulula ngoba suke sibona akulula njengoba usuka wena ulalela ingoma mase uyabhala icomment yakho uthuka umuntu lapho kusuke kusuka kuphi kusuke kwenzeke kanjani and siyayidinga lezi imfundiso lezi siyabalaleli siyabaculi nabo bonke ngithiye mina khona uzohlezi uthola izinto ezikanje khona uzohlezi uthola yonke le information ngomaskande ngemfundo nani sifollowe phela ku Facebook sifollowe phela ku X ku TikTok siwumphehli Wemfundo Foundation usubscribe futhi page lethu cha ngiyabonga mina ngikuqondisa kwamadikizeli mamsuthu mamsengeshe Jiniyela Sotobe ngiyabonga bafu ngiyabonga sibiya ngenkongo abafokazana bebiya ngamahlamba ngiyabonga bafu ukuthi ufike uhlube udlubo khasini lapha ngokwesikole ugibele kakhulu mfoka baba usuka ngishiba ngancane nje ngiyajabula ukuthi ubunjinela bakho ungagodli kuwe kodwa ufike uzokuthululela la kumphehli Wemfundo ukuze abanye abafana nami nabo babuye emakhaya bezokwazi ukuhamba leli banga ulihambile futhi okunye ungijabulise kakhulu ukuthi ngokuzwile uxoxisana nomethuli wethu wenhlelo nicelana lapha nithengana umlalo ukuthi kungaba kanjani ukuthi sisebenzisana amashinga nomphehli Wemfundo ngiyakuthembisa ukuthi kuzo zonke indawo sobe sihamba sizohambela ama university njoba sobe sihamba nje sizobe sihambela abaculi abasofufusa nakuphi sizokwenza isiqinisekiso ukuthi uba khona mfoka baba sisebenzisane sibakhulise ngendlela efanele kungabi bikho ngelilanga umculi othi yena imali yakhe idliwa ama recording companies kanti akazi ukuthi kusebenza kanjani la uyabona ngiyathemba mfoka baba ukuthi uNkulunkulu uzowubusisa kakhulu umsebenzi wakho nuhle umsebenzi wakho ukulekelela abantu siyakuthanda siyakujabulela siyabonga sibiya ngenkomo ngaze ke athina wakho kuyibongela nazi isipho sakho esivela kumphehli Wemfundo nami bafethu ngathanda nje ukuyibongela kakhulu ngibonge nje igalelo lenu niyafika nisebasha mina nje bengiqala kunaza emalangeni kodwa emsebenzeni mkhulu kunendlula lengathi na 50 years naba khona la endimeni ngiyacela niqhubekeni uthando uMaskandi ngiyacela niqhubekeni wese kuMaskandi
Ngiyanipholofithela namhlanje niyakude kakhulu nje mangayibamba ngaleli giya. Niyakude kusekuncane lokhu siyabonga. Soto. Yeah. Siyabonga. uNkulunkulu akubusise.